Hallelujah. Amen. Ayibonge Nkosi. Ngiyabingelela ukuthatha kukaNkulunkulu phakathi kwethu. Ngiyabingelela abefundisi, ama-elder. Ngiyabingelela i-committee yonke yebandla, ngiyabingelela ama-branch wonke. Ifolo, Philani, iFace, i-Road 6. Hallelujah. Egameni lika Jesu aneshaya izandla abazalwana ukuthi nikhona phambi kwenkosi. Hallelujah. Ngiyabingelela abancane nabadala egameni lika Jesu Kristu. Ngiyabingelela i-worship team, ngiyabingelela o-keyboard player bephelele. Ngiyabingelela nabaphethe imshini yokuthatha inkonzo. Hallelujah. Ake nishaya izandla nonke bazalwane egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Akabonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane sihlangene ndawonye kule nkonzo ama-branch egameni lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu osigcinile nosihlengile nosithwalile kwaze kwaba imanje. Hallelujah. Sikhonza yena yedwa akekho omunye ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Asoze futhi abakhona omunye uNkulunkulu. Uye lo esashunyayezwa yena. Uye lo esamamukela. Uye lo hamba nathi endleleni. Osihlengayo elithi izwi lakho uhlenga uIsrayeli akozela kalali. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Siyezwini ke bazalwane lenkosi egameni lika Jesu. Sizokhuluma namhlanje ngoMateyu 24. Hallelujah. Kunezinto kufanele zicaciselwe ibandla. Amen. Sikhunjuzwe zona izinto esizaziyo kodwa bazane kufika ikhathi la kufanele ibandla likhunjuzwe. Alibonga igama lenkosi. Ngoba isikhathi esifike kusona bazane isikhathi esizodida abantwana bakaNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Ake sibheke izwi lenkosi. Uzongifundela mamshange Matthew 24 uqale lapha yana ku verse 3 egameni lika Jesu. Uzofunda u verse 3 and 4, 5 bese uya ku 36 egameni lika Jesu. Baba wethu osezulwini sikhonza wena wedwa kuseku phakade sofela kuwe baba wethu osezulwi sikhonza wena wedwa kuze isihloko ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu verse 3 esahlezi entabeni yeminqumo
Abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na. uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi. Verse 36. Kepha lolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo, nazingelosi zasezulwini nandodana nguBaba kuphela. Thandaza. Baba, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba liyaphila, babona amandla wonke, babongcwele, babona amandla. Khuluma ngalo Baba engathi uyaqala ngathi uyagcina namhlanje. Baba udalo ngekho kube khona ngezwi lakho uNkulunkulu ongcwele, ngoba izwi lakho Baba lilungele ukusifundisa, ukusilungisa. uNkulunkulu ongcwele, silungisa usakho usiqondise ngezwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha, ngegama lika Jesu. Baba sivula indlebe uNkulunkulu ongcwele zikamoya ukulizwa izwi lakho ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Akukho ngema phambi kwezwi lakho uNkulunkulu ongcwele, izwi lakho Baba alibuyeli emumva lilambatha lingakufezanga, eliphumele. Khuluma ngalo uNkulunkulu ongcwele, wenza umsebenzi empilweni zethu egameni lika Jesu, amen. Haleluya. Akabonga uThixo. Ameni. Sikhonza uJesu bazalwane owasifela, wafela izono zethu ukuthi sihlanzwe ukuze sibone uNkulunkulu, ngoba sasingenakho ukuthi singaya kuNkulunkulu ngenxa yobubi ebesinabo. Sezwana bazalwane, uNkulunkulu ungcwele, isono noma isona sihlangani noNkulunkulu. Amen. Kodwa phakathi kaNkulunkulu nomuntu kukhona umxhumanisi. Alibonga igama lenkosi. Kukhona umuntu okwazi ukuthatha into engcolile nento elahliwe ayenze ukuthi imukeleke kuNkulunkulu. Ayikho enye indlela yokuthi umuntu amukeleke kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu Jesu. Sezwana bazalwane, ilwane zahluleka yahanjisa imhlatshelo bazalwane kuthiwe yecala yesono, kodwa abantu baqhubeka bona noma imhlatshelo seyihanjisiwe tempelini. Alibonga igama lenkosi. Kwabiza ukuthi kwehle indoda yasezulwini, uKristu Jesu indodana kaNkulunkulu, ezemhlabeni azohlatshwa, ahlatshelwe mina nawe ukuze kuhlawulwe icala lethu. Isono sethu sithethelelwa ngoJesu, akekho omunye esingaxolelwa ngalithi izwi lenkosi alikho nelinye igama elinikiwe ebantwini, igama likaJesu lodwa elinamandla phezu kwamagama onke elinikezwe ebantwini, abantu abanokusinda ngalo. Alikho elinye noma ngabe uyathanda, kodwa alikho elinye igama elavela phezulu, elavela kuNkulunkulu. uJesu abayimvu yokuhlatshwa ukuze igazi lakhe lihlambulule ububi bethu. Haleluya. Amen. Amen. Sithengwe ngegazi likaJesu. Linye igazi lachitheka elikwazi ukuxolela icala lomuntu, elikwazi ukwenza umuntu amukeleke kuNkulunkulu. Angithi izwi lenkosi lithi umkhuleko wesona kawuzwa uNkulunkulu, kodwa leli gazi lenza ukuthi noma sasonile, lenza noma sasibabi, sikwazi ukuthi masikhuleka indlebe kaNkulunkulu ivuleke,
azwe umkhuleko okhulekwayo aphendule umkhuleko ngoba umkhuleko wabangcwele uyazwakala kuThixo. Hallelujah. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Uthi ayinzima indlebe yami ukubingezwa imkhuleko yenu. Uthi kodwa ububi benu obusitha ubuso bami. Alibonga igama lenkosi. Uthi ububi buyamsitha uNkulunkulu. Ububi buyayivala indlebe kaNkulunkulu. Kodwa umuntu mayephenduka ekholwa uJesu evuma izono zakhe ekholwa uyamukeleka kuThixo. Noma ekhuleka kuyazwakala ukuthi lolu hlobo olukhulekayo ilolu hlobo lumukele amandla kaKristu Jesu nabathatha uphawu lukaJesu amabunzini abo bayazwakala uma bekhuleka phambi kaSomandla. Hallelujah. Ayibonga inkosi. Sithola la kuleli verse bazalwane lithi lenkosi uJesu wayephuma ethempelini emuka kusho ukuthi wayehamba uJesu. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Kuthiwa kweza abafundi kuye endabeni yeminquma. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Bathi kuJesu kuthiwa beza bebodwa. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Bathi kuJesu sibonakaliso siyaba yini sokubuya kwakho. Hallelujah. Ngoba sebethe bamkhombisa amabhilidi amathempeli bethi buka nje izakhiwo ukuthi zinjani. Buka nje inkosi izakhiwo ukuthi zinhle kanjani eJerusalem. Alibonga igama lenkosi. Wathi uJesu nina nibona izakhiwo kodwa khona ningakuboni. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Wathi zisazodilizwa. Hallelujah. Amani. Bayakhathazeka abafundi bayamlandela uJesu bafuna ukuzwa kahle ukuthi kuyakwenzeka nini. Isibonakaliso salento siyaba yini Jesu. Hallelujah. Uthi uJesu qaphelani ukuba ningadukiswa umuntu. Hallelujah. Ngoba kusazoba khona ukudukiswa kwabantu phe ngaphambi kokuthi kwenzeke lezi zinto engikhuluma ngazo kuzoqala kube khona ukudukiswa nokuduka kwabantu. Hallelujah. Amen. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Uthi ningadukiswa umuntu kuyoza abaningi ngegama lami bathi bangoKristu bathi bangoJesu. Alibonga igama lenkosi. Uthi khona la kuMatthew 24 uthi bayomkhomba lapho bamkhomba lapho uJesu. Uthi kodwa nina ningaphumi ningayi lapho kuyobe kuke mina ngoba kwami ukufika kuyoba njengonyasi bakuduma izulu akekho yabona. Hallelujah. Amen. Sikhonza uJesu abathi ubuya ngoSeptember. Hawu wakhetha inyanga engizalwa ngayo uJesu. Hawu Jesu uthanda mina yini. Hallelujah. September 23 24 uyabo bayagesa abasho idate eyodwa 23 24 bodwa abantu abangazi. Kanti vele khona la kuleli izwi uthe kuzoba khona abaprofeti bamanga. Kuzoba khona abaprofeti bamanga. Noma umzana ungamuzwe ekhuluma ngezilimi qaphela izinto ayikhulumayo maseyiphambana nezwi. Bheka iprofeto maseyiphambana nezwi. Hallelujah. Ngiyamthanda umzalwane, ngiyamthanda umuntu okholwayo. Kodwa yinye into ngeke ungidide ngayo imibhalo. Noma ungavusa abafileyo, usukumisa ishosha, ukhulumisa imungulu, kodwa meke watwist imibhalo, ngiphumile kuwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Noma ungaba into enkulu kakhulu edumile nethandwayo, kodwa imibhalo meke wayiphambanisa ngiyaphuma kuwe. Ngoba ngihamba ngembhalo. Ngihamba ngento elotshwe ezwini. Alibonga igama lenkosi. Isiprofeto masiphambana nembhalo. Ingakho umzalwane maye nesiprofeto la ebandleni ngithi akaqale kimi ngoba ngifuna ukusihlola ukuthi sihamba nembhalo yini. Ngoba ziyavela neka Sathane iprofeto phakathi esontweni. Hallelujah. Meke saphambana nokulotshwe
ezwini asiveli kuNkulunkulu. Haleluya. Wena uvela usangana uphele umuntu hayi avekho hey ungangitsheli ngokukholwa mina ngibheka imibhalo ukuthi iyagcineka yini imibhalo uNkulunkulu noma uJesu akukhulumile kuyafezeka yini. Haleluya. Wena kuvela usangathi ukuthi ushumayele ngesingisi usangana uphela akutwista ngesingisi uvela usangana. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kodwa meke kwaphambana nezwi ngeke ungenze lutho lapho. Ngoba ngashunyezwa izwi ngafundisa izwi. Sezwana abazalwane. Alibonga igama lenkosi. Amen. Uthi uJesu qaphelani ningadukiswa umuntu. Bayeza sebeqalile bakhona kade babakhona basazoba khona. Uyabona nje bengakakhonjwa kuthiwa nangi lapha uJesu nangi lapha akafiki la entweni elotshiwe usazokhonjwa and kuthiwa vele kubona abazalwane angibazi abazalwane banjani uthi uJesu kubona abazalwane kuzodukiswa abaningi udukiswa yini izwi ufundisiwe lona yini ekudukisayo utsheliwe ngezwi likaNkulunkulu ukuthi inkosi yakho ilindile ukuthi ibuye izofika ingabonwa umuntu akwaziwa ngisho usuku akwaziwa ngisho idate yokufika kwenkosi yakho kuthi ukufika kwayo iyofika njengesela. Amen. Iyofika njengesela inkosi yamakhosi akwaziwa noma iyofika emini kusho yona ithi mangifika emini kuyosala amageje ensimini ababebegaya etsheni. Haleluya. Uthatha omunye asale omunye. Amen. Alibonga igama lenkosi. Uthi mabe babili embhedeni uyohamba omunye asale omunye. Ngoba kuyenzeka nibe babili nibe nyamanye kanti kuKristu nihlukene. Khona uhamba noKristu khona uhamba noSathane kuona umshado. Umshado uhlanganisa abantu ababili. Kukhona kaKristu khona kaSathane. Uthi uJesu kuyothatha oyedwa asale omunye. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Sikhonza uJesu azobuya landa ibandla bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Amen. Uthi ke bazalwane maye qinisa abafundi. Uthi hlalani nilindile. Hlalani nilindile kushuthi masizilungiselele. Niyazi bazalwane ukubuya kaJesu angabuya namanje nje basila. Angabuya ebusuku banamhlanje, angabuya kusasa, angabuya phambi kwakusasa. Angabuya uJesu noma inini, kodwa idate ayaziwa. Usuku alaziwa, inyanga ayaziwa. Sezwana abazalwane, angabuya nangoDisemba kujatshulwa kuthi uKhisimusi afika uJesu athatha ibandla hamba. Angabuya nango Happy New Year abantu beqhumisa ama cricket bethi sihlukanisa unyaka athatha abakhashiya bakaSathane. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Okwebandla ukuhlala lizilungiselele zihlambulula usuku nosuku. Usuku nosuku utshela uNkulunkulu ukuthi ngisona ngicela intathelelo. Uzisiza wena ukuthi mayabuya noma inini utholakale ulungele ukuhamba nebandla. Izono musu kuzenza. Haleluya. Ngoba ngasikhathi usenza namhlanje kusasa uthi hayi ngifuna ukuba ngcwele. Avela abuye ngasikhathi usenzile ungakabi ingcwele. Sesona bazalwane. Zilungiselele zihlambulule. Kholwa kahle musukholwa ngobuqili. Kholwa kahle mususitshela ukuthi uyakholwa. Ukholwa kuyikhulumele kona. Hey kuyikhulumela ukholwa. Bazalwane. Ukukholwa kukona ukukhuluma ngomlomo nokushumela nokuhlabelela. Ukukholwa ukuphila impilo engcwele uyihambe impilo engcwele uyimodele uyiphila abantu bekhona bebuka uyiphila uSathane ebhekile namadimoni uyiphila impilo engcwele kuze kunyanye isihogo. Alibonga igama lenkosi ngoba uphila impilo ethokozisa uNkulunkulu. Yaphilwa lempilo. Haleluya. Akusiza ukuthi uyikhulume. Akusiza. Ngoba sesibheka ukuhamba kwakho sosuke singayiboni into oyikhulumayo. Siyeke sisho lo thina. Siyeke.
yeke umoya ongcwele ayifakazele yena, yeke uNkulunkulu ayifakazele yena ngempilo yakho. Musu lokukhathazeka ufuna ukutshela abantu, hey wena yeke impilo yabantu uphile esezulwini yona ezoyikhulumela. Amen. Hallelujah. Bangcwele bayakulizwa izwi bakhuphuke balishiye abangcwele bayakulizwa izwi bakhuphuke abasiyeke ngama-30 abasiyeke ngenyanga silinde icilongo bazalwane kuzokhala icilongo bazoguqulwa bazalwane abasemathuneni bazovuswa bagqoke imizimba emisha banyuke baye enkosini inkosi ngeke ibonakale inkosi yome emafwini ngeke ibonakale haleluya haleluya silindele icilongo amacilongo azokhala amabili khona lokuqala haleluya athi uJohane encwadini esambula ubusisi ungcwelo nesabelo ekuvukeni kokuqala haleluya alibonga igama lenkosi abazovuswa kokuqala abafela enkosini babusisiwe bangcwele abaphilayo bazoguqulwa banyuke ngeke banyukele kodwa imagnet kamoya ongcwele noyobungcwele ekuwena mzalwane uyabona ubungcwele buzokusiza makuhlwitha ibandla ngoba imagnet kamoya ongcwele izohlangana nobungcwele obukuwe ikukhuphule ubungcwele yibo buzokukhuphula ngeke ukhushulwe amavesi nokuhlabelela haleluya ngeke ukhushulwe ubufakazi ameni ubufakazi bukusiza la masekunyukwa kuzosebenza imagnet kamoya ihlangene nobungcwele obukuwena
ingakho kufanele uzigcine ungcwele. Uthi baningcwele ngoba nami ngingcwele. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Akabonga uNkulunkulu. uJesu la ukhuluma kuverse 36. Hallelujah. Uthi lolo suku nalelo hora akakho wazi lutho ngalo nasingelosi zasezulwini nandodana ngubaba kuphela. Angithi uyayizwa lento bazalwane. Isiprofeto masiqhamuka kubani umoya oyingcwele engatsheliwe. uJesu engatsheliwe isingelosi engatshelwanga. Alibonga igama lenkosi. Uthi uJesu ubaba kuphela owaziyo. Kuyimfihlo kaNkulunkulu ukulandwa kwebandla. Sesona bazalwane. Amen. Uma uJesu betsheliwe bazalwane ube ngizogijima athi nawe vuke koneni kwakho lunga sengenza. uNkulunkulu uyekele kona lokho ukuthi uJesu unothando kakhulu ngathi. Ukuthi mawuyihlonga ndlebe ungalaleli uzosala. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uthi lapha kuMatthew 25. Uthi intombi ezazilungele nezazazi ukuthi silinde umyeni wafika zinamafutha ebaneni. Sezwana abazalwane. uJesu lapho usaqhubeka nako la kuMatthew 24 ukufundisa ukuthi ibandla abazalwane ababe ready ukuhlwithwa kwabo. Uthi laba babe azi ukuthi umyeni uyeza bahlala nezibani zabo zinamafutha. Kodwa kwaba khona ababudedengu njoba vele ibandla amahlwitha khona bayosala kodwa sibe sikholwa nabo. Emabandleni wonke ayikuleli kuphela wonke amabandla ensindiso. Bakhona bayosala bekhonza benikela benza konke. Sezwana abazalwane basaliso ukuthi babe intombi ezisiwula. Lezi ezisihlane ezisiwula ezahlala zithi zilinda umyeni kodwa aziphelele amafutha wekhe ebanini. Sezwana abazalwane. Kwala noma seyikhala sizithi sipheni kwawenu zathi lezi hey alingene thina. Yabona ukukholwa kwami kulingene mina ngikwazi ukuhlephulela kona ngisho sukhala inyembezi. Kulingana umnikazi wako ukukholwa. Sezwana abazalwane. Ubungcwele bulingana umnikazi waba ukwazi ukumsiza ngisho umntanakho. Hallelujah. Sengiqalile nje uAtli lo unonyaka nenyanga ezu6 ngimfundisa igama lika Jesu ngithi Jesu ngithi Jesus alibonga igama lakho seqalile uyasho ngizama ukumprepare ngoba noma ngabe ngiyathanda ukuthi angene ezulwini ngeke angene ngaphandle kuka Jesu. Sifundisa ngishingane siyiseko Sunday school sinikele kuNkulunkulu zibusiso wami uyibusisa ingane usuku uyoyinikela kuNkulunkulu. Sezwana abazalwane ngoba ingane ezinikelwe kuSathane kusuka ehlambezweni udla isihlambezo uyinikela kuSathane uthi Sathane ngiyamnikela lo mntwana esandleni zakho. Sibafaka intambo enqeni sibafaka intambo emqaleni ezandleni sibanikela kaSathane ukuthi Sathane ungenza noma yini oyithanda kule ngane nginikela kuwe noma ife yakho Sathane iphuphe kanye nawe lengane uyayinikela kodwa mawuyiletha kubafundisi uyiletha kuNkulunkulu izobusiswa usuku uyinikela kuNkulunkulu. Uthi baba ngeke ngikwazi ukuphila kwalengane kwaziwa uwena. Nginikele ezandleni zakho kuyoshaya isikhathi la iyoshunyezwa ivangeli imukela uJesu bese ibhabhadiswa ke sekuyisinqumo sayo sokusindiswa. Kodwa ingane efa inikele kuJesu ayiyi kaSathane ayiye kulahlweni. Ingane efa inikele kaSathane iya esihogweni ngishincane. Ungayishiyi ingane moya enkonzweni ngoba uyishiye kuSathane. Thwana wama TV lawo esiwabukisa ingane aoperate uyena uSathane. Hamba nayo mawuye enkonzweni kuJesu ingane. Yayibuka ntambama iTV ayihambi ekokhonza. Noma ingazi ukuthi kwenziwani kodwa amazulu ayazi ngempilo yayo. Sezwana abazalwane. Hallelujah. Akabonga uNkulunkulu. Hallelujah.
uthi uMatthew 25 hlalani nilindile ngoba usuku anilazi nehora. Amen. Senibhayisa nihambe nifuna amafutha nje ebusuku itolo ivaliwe. Uyabona ukuthi ma ungena Jesu nengqondo ayisebenzi ungaya etolo phakathi kobusuku isiphe esivuliwe. Amen. Ma ungena Jesu uhamba ngisho ingqondo. Alibonga igama lenkosi. Ukubuya kaJesu kokuqala bazalwane angeke abonakale uJesu bazalwane. Phela kobonala ngabantu abalahlekile ukuthi ubuyile babesha ubuyile. Ngeke aze abonakale uJesu bazalwane. Uyobonakala ngokubuya kwesithathu. Angithi ukufika kwakhe emhlabeni ezozalwa kuthiwa i-first coming, ukubuya ezolanda ibandla kuthiwa i-second coming. I-third coming ile yokuhlulela umhlaba. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Ngifundela lapha yako kwisambulo 20. Ngenzela ukuthi ukuzokudida lento yokubuya kaJesu igcina abantu sebeyidida beyihlanganisa. Alibonga igama lenkosi. Isambulo 20 ufunde kuverse 11 ukwahlulelwa kokugcina. Sheshisa mamshaya sengizohlala phansi. Verse 11 wehle nayo. Imfushane nje igcina ku15. Bahlulelwa yilowo nayilowo njengokwemisebenzi yakhe. Ukufa neHades kwaphoswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphoswa echibini lomlilo. Ayibonga inkosi. Haleluya. Angithi ukuhlwithwa esekulindele ukubuya kaJesu kwesibili ukuhlwithwa kwebandla la uJesu engeke abonakale. Sezwana abazalwane. Ngeke abonakale uJesu kodwa kuyolahleka abantu. Phuma emaredweni kuma TV, kuphima emaphepheni eindaweni zonke, wonke umndeni ulahlekelwe. Kweminye indeni kulahleke wonke umuntu, kweminye indeni kulahleke ingane kusela abazali, kweminye kulahleka abazali kusela ingane. Kuya ngokuthi ubani omzalwane kulelo khaya. Haleluya. Angeke abonakale uJesu. Ngizama ukukusiza ukuthi mase kuthiwa nanga uJesu azi ukuthi akuyena owakho lowo Jesu. Owakho ngeke azabonakala. Owakho nje kolahleka wena noma kulahleka abantu okhonza nabo. Kubonakala ukuthi ubuyile uJesu landa ibandla. Uyohlala noJesu emkhathini. Sezwana abazalwane. Uyohlala noJesu emkhathini. Alibonga igama lika Jesu la kuzosala kuboshwa khona uSathane wena usuhleli noJesu emkhathini. Sathana afaka iketa ngelikhulu aphonswe kalasha. Uyoboshwa ayithi uyobula uyoboshwa usazokhululwa. Alibonga igama lenkosi. Aqhubeke nokudukisa futhi izizwe. Alibonga igama lika Jesu. Haleluya. Lokhu ke sikufunda la manje encwadini yesambulo sekukubuya kwesithathu kaJesu lapho lithi izwi lenkosi uyobonwa esemafwini. Sezwana abazalwane. Lithi abamgwazayo bayombona. Haleluya. Nabamphikayo bayombona. Uyomabona umhlaba wonke. Kuthiwa lapho abantu bozivumela bona bobe bengasashunyayezwa. Lithi izilimi zonke ziyovuma. Lithi bobe bekhala inyembezi bevuma bethi uJesu inkosi yamakhosi. Bengeke besaphenduka. Sekuvuma nje kokugcwaliswa kwembhalo. Lokho ngeke kusabasiza ngoba ngeke besaphenduka. Sezwana abazalwane.
ngoba bangcwele bakho uyobe sebathathile sebengakuyena uJesu. Haleluya. Lithi bayoguqa amadolonka ayoguqa vume. Nakade bethu umlungu bayoguqa. Bathu inkosi yamakhosi uJesu. Lithi bayolila bayokhala. Izizwe zonke ziyolila. Haleluya. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Lithi lapho uyobe esenamehla umlilo. Uyobe senamehla umlilo sezohlulela umhlaba. Sezwana abazalwane. Emva kokuthi sebevumile bakhala sebezohlulelwa. Lithi bazalwane kuyovulwa incwadi. Yonke into yenza emhlabeni ibhalwe encwadini. Yonke into ayikho into yenza ingabhalwa abazalwane. Noyenza uwedwa noma ungabulala umuntu wedwa, umncwabe wedwa umuntu kubhaliwe encwadini. Ukhona incwadi yokuphila, khona neyemsebenzi yakho yawo wonke umuntu oyenza emhlabeni. Sezwana abazalwane. Noma ungaqamba amanga, uwaqamba abantu base bakholwa kodwa encwadini kulotshiwe ukuthi waqamba amanga. Noma ungawaphika amanga akho kodwa lotshiwe encwadini ayofela ngelinye ilanga incwadi izovulwa. Kuthiwa nenye incwadi yavulwa, kuthiwa zavulwa yavulwa nenye. Kusho ukuthi ayikho incwadi engezuvulwa. Hallelujah. Lapha encwadini kobe sekufunwa igama. Kobe sekufunwa igama. Alibonga igama lenkosi. Lithi imali ngafunyana igama lakho uyiswa kalashe yaphonsa echibini elivutha umlilo nesibabuli. Alibonga igama lenkosi. Awukwazi ngisho ukuphika nangomngani wakho ukuthi angikholwanga ngoba umngani wami wayengafuni ngikholwe. Awukholwanga ngoba nomyeni wakho wayengafuni ukholwe. Thina sikholwe bengafuni soda saqhubeka sakholwa. Sakholwa sihlukunyezwa saqhubeka sakholwa. Sakholwa sincikiselwa saqhubeka sakholwa. Sakhulekwa siphoqwa kodwa saqhubeka sakholwa. Hey bazalwane kuyaphikelelwa la evangelini. Sakholwa sinengane ezidliwunga kodwa saqhubeka sakholwa. Sakholwa saqhubeka noma usathane ezama ukusahlisa kodwa siyakhuphuka siyaphakama. Asivumi ukwehlisa usathane. Alibonga igama lenkosi. Noma ngabe kwenzekani bazalwane usathane afuna ukwehlisa ngazo amagama ethu asikuvumeli lokho kodwa siyaphakama siyakhuphuka. Ngoba silindelwe ekhaya. Silindelwe ekhaya. Sakholwa zalo bazalwa abaphuzayo kodwa sakholwa. Wena uzongakholwa ukuthi manje ukuthi babephuza ungenaphi lapho wena. Phuma wena lapho, kholwa wena, phenduka wena. Hayi ukuthi manje umyeni wami wayephuza sakholwa bephuza baze bafa bephuza kodwa saqhubeka sakholwa. Akukho kusivimbayo, asivimbeki wabazalwane. Noma amadimoni athi asivimba asivumi ukuvimbeka. Noma usathane athi uyasivimba, noma imimoya ethi yasivimba, noma abantu bethi bayasivimba asivimbeki. Siyaphikelela noma ingane ingaba zidakwa kodwa siyaqhubeka siyaphikelela. Akukho kusivimbayo ngoba amagama alotshiwe encwadini. Haleluya. Haleluya. Awunayo into ozilandulela ngayo uNkulunkulu. Ngoba kuyamiswa thina kuthiwa laba benza kanjani. Kuthiwa benza kanjani laba. Haleluya. Uyazi ukuthi ukuhlupheka kwethu uNkulunkulu uyakwazi. Uyakuzibe kwazi ukuhlupheka kwethu. Khona umzalwane sengakhohlwa ukuthi kwakubani wathi uNkulunkulu angikhulekele. Wathi uNkulunkulu khulekela uMamgwala, khulekela uMamgwala uthi wampressurize uNkulunkulu athi khulekela uMamgwala. Hayi umzalwane uthanda indaba wabuza uNkulunkulu, "WeNkulunkulu ngabe ile ndoda emhluphayo yini?" Wathi uNkulunkulu ngiyakwazi lokho, umkhulekele wena. Sesona bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Uyakwazi ukuhlupheka kwethu uNkulunkulu, uyakuziba nje. Ngoba efuna ukusakha sibe strong ekukholweni. Ukuthi siqine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Sifake isivikelo. Sifake ngisho isigqoko sensindiso. Sicathoza ukulungela ukushumayela ivangeli ibhande okhalweni.
leqiniso. Alibonga igama lenkosi. Sihamba ngathi izinto asikho zikhona. Sihamba ngathi asiyiboni siyibona. Abantu beyibona baze babuza ukuthi yini asayikholelwe isimo sinjena, kodwa sihambe sibheke phambili kungathi asiyiboni sibe siyibona. Siyayiziba siyibona izinto ngoba babazana asifuna ukuvinjwa izona. Thina siphikela namkhomweni wobizo lwethu olukhulu ngoba izinenkosi lithi inhlupheko zolingileyo ziningi kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kusona zonke. Nani athi wangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde imiso kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ekuhlushweni kukhona into oyifundayo. Hallelujah, hallelujah. Ekuhlushweni khona into oyifundayo sukufakwa esikoleni. Amen. Ngeke ukwazi ukuqinisa abazalwane ungakazi uhlupheke. Ungakazi udlule emzimeni nasey'inkingeni ungabaqinisa kanjani abazalwane? Amen. Makufika umuntu nje athi ayi ukholwa ngibotha ngikiyeke ngoba le ndoda isiphuze yakunyusa ukuphuza kwayo. Ngimhlalisa phansi ngithi lalela. Ngeke uhlaliswe leyo nto, ngiyayazi leyo nto mina imhlalisa umuntu. Asiqhubeke sikhole. Mkhulu kuwe kunosezweni, asiqhubeke. Asiqhubeke. Qhubekelani ekujule uyalalelwa uyalalela phendule. Qhubekelani webazalwane, qhubekelani ekujule uyalalela phendule. Noma ngangaphendula namhlanje, noma ngangaphendula kusasa, noma ngangaphendula ngonyaka ozayo, kodwa ngibamte yodwa ukuthi uyalalela aphendule. Qhubekelani, qhubekelani, qhubekelani bazalwane ekujuleni uyalalela uJesu, uyalalela, uyalalela aphendule. Qhubekelani, qhubekelani, qhubekelani ekujuleni uyalalela, uyalalela uJesu aphendule. Qhubekelani, qhubekelani ekujuleni uyalalela uJesu, uyalalela uJesu aphendule. Webazalwane qhubekelani, qhubekelani uyalalela, uyalalela uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngake ngakhuluma isiprofeto sami ngoba sasingaprofethwa ngabantu, sasiprofethwe yimina. Ngihlala ku 4 room ngathi ngizohlala ku 8 room onamagarage. Ngathi ngizodrive imoto, bahleka abantu ababengazi noSara wahleka kuthi uzothola umntwana uIsaka. Ngathi ngeloso uhlekani weSara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngisho ngingasebenzi ngaqashwe ndawo ngihluphekela, kodwa uyakwazi ukuhlupheka komuntu okholwayo. Ukuhlupheka komuntu okholwayo ohambe shumayela indawo ngeendawo ukuphenduka abantu kodwa ehlupheka. Hallelujah. Ukuhlupheka ngazi kophela nini. Alibonga igama lenkosi. Kodwa ngaprofetha impilo yakho kufuna uyiprofethe wena. Ngathi ngizohlala ku 8 room onamagarage, ngathi ngizodrive imoto entsha. Alibonga igama lenkosi. Bathi abazalwana hayi nabangakholwa bathi abazalwana hayi ngeke isimo sinje isimo. Amen. Mawukholwa ungabheki la, bheka lapha ya. Bheka ngaphesheya ungabheki la ukhona. Susa amehlo akho la ukhona, focus yakho ayisuke la ukhona. Ngoba vele indawo okuyisikhathazile igqilazile ake ubheke ngaphesheya. Awu uthi umhlabelelo wecilongo siyodla emthini siphuze emanzini ngaphesheya. Sezona bazalwane ngabheka ngaphesheya ngathi ngayibala izinto ezizokwenzeka empilweni yami. Alibonga igama lenkosi. Bahlale bengibuza bathi manje imoto yakho iza nini? Ngithi mina isa design ezulwini. Hallelujah. Amen. Baqhubeke bangibuze ngithi kulungisa okhiyeke manje bayi.
baqhubeka bangibuza ngithi sekulungiswa amaphepha ke manje aselungiswa. Alibonga igama lenkosi. Ngaqashwa kaToyota ngasebenza unyaka wesibili nga-Audi Moto eJapan ngonyaka wesibili. Alibonga igama lenkosi. Nga-Audi Moto eJapan bangibona sengiyishayela. Alibonga igama lenkosi. Wa extend umuzi wabamkhulu. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Ngithi mina qhubekane kujuleni wena uyalalela phendule. Akazuphendula manje noma unyaka ozayo kodwa eminyakeni emithathu ezayo uzophendula. Sesona bazalwane ngiqinisa wena ngisho ofi kodwa ngiyaqinisa ukuthi noma ungangabi nalutho angangicela kubo yibona abacela kimi izinto ziyashintsha ziyaguquka izinto webazalwane. Haleluya. Ngibanika noma bengacelanga ngivele ngibona ukuthi khona abashonda ngako bengashongo. Alibonga igama lakho ngoba sekufika isikhathi sami noThixo. Isikhathi sakho noThixo siyeza. Siyabonga baba wethu namandla wonke sewenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga moyo ingcwele ukhuluma kwakho emini uNkulunkulu wethu namandla. UNkulunkulu ophakemeyo, uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga baba wethu ongcwele ukhulume kahle ebandleni lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele sikunikeza udumo wena wedwa lukufanele baba wethu namandla. Thatha indawo yakho qhubeka nenkonzo saqhubeka egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Singena enkonzweni yesidlo bazalwane ngicela bazosiza balungisa isidlo egameni lika Jesu. Haleluya. Jesus sengamthola mina ungamthola nawe sengamthola mina ungamthola nawe uyisimanga uJesu phila kimi sengamthola mina ungamthola nawe
Isikhathi ukuzizwa isayo ukuthi siyayicuna into ongayizwa kodwa uyizwa ukuthi yazi yamnandi into eziculayo kodwa yona uyizwa ukuthi ithini kodwa yazi yamnandi into sezwana abazalwane. Haleluya, ayibonga inkosi. Siyezwini lesidlo ke bazalwane ngoka Johani 6 egameni lika Jesu. Haleluya, Jesus. John 6 awuqaleke ukusifundela lapha ku 47. Izwi likaNkulunkulu ngoka John 6 verse 47 ofundeka kanje. uJesu uhamba phezulu kolwandle uverse 47. Ngiqinisile ngithi kini okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Okhokho benu badla imana ehlane bafa. Lesi siyisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Base bephikisana bodwa abaJuda bethi lo angasinika kanjani inyama yakhe siyidle na? Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo aninakuphila phakathi kwenu. Thandaza Baba, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga mdala kunezinsuku. Baba, nanti izwi lakho uNkulunkulu namandla. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba namandla, siyabonga uNkulunkulu ongcwele in Jesus name, amen. Amen. Izwi ke bazalwane sodla ngalesidlo senkosi, umzimba wenkosi negazi lenkosi. Haleluya. Uthi ngiqinisile ngithi kinokholwayo unokuphila okuphakade. Amen. Kusho ukuthi noma efa lokufa kwasenyameni kukufa nje kokugcina kuyena ngeke safa ukufa kwangale okukufa kwesibili useyophila phakade. Alibonke igama lenkosi. Uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Okhokho benu badla imana ehlane bafa. Khuluma ngebandla lakwaIsrayeli elalihamba ehlane leKhenana ukuthi lake lalamba ngelinye ilanga lakhala Mose wakhala uNkulunkulu wehlisa imana. Ukudla babengaqonda babekudla bebuza ukuthi kuyini lokho ngoba kwakukudla ongena gama ngoba legama elithi imana kuthiwa lithi kuyini lokho. Alibonke kodwa badla basutha. uNkulunkulu weprovision, uNkulunkulu obonelelayo. Alibonke igama lenkosi.
uthi badla yona bafa kusho ukuthi ayingeke ibagcine iphakade. Uthi uJesu kodwa odle mina unokuphila okuphakade. Uthi futhi noma efa odle mina uyophila. Sezwana bazalwane, kusho ukuthi noma efa enyameni uyophila ngale. Ngeke sakubona ukufa kwesibili okukufa kokulahlwa. Alibonga igama lenkosi. Thina sidleke bazana isinkwa esehle ezulwini elithi silenkosi umuntu udla kuso angafi. Uthi mina ngiyisinkwa lapha ku51 ngiyisinkwa esiphilayo esehle ezulwini. Umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi ke isinkwa engizakusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Haleluya. Kusho ukuthi bazalwane sihlangene manje ngokuthi sizodla inyama kaJesu, siphuze igazi lika Jesu ukuze kithi kuqhubeke lokuphila kuvele kukhona sakuthola ngokumamukela uJesu bazalwane. Kukuphila okukhona